hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usearch-e uthi I know my story, bese ufike u-like, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko uMfokaZulu. Wenkululeko mfowethu, angifuni sibashiye emuva abantu abalaphana kwi-comment section. Kunomunye ocelile ukuthi ucele uke umnabele ngodaba likaShembe, njengoba kwenye yamavidiyo uke walithinta igama lakhe ngo-create-wa komhlaba. Ubuzile-ke omunye laphana ukuthi angeke yini ubenabele ngodaba likaShembe, njengoba nalo uke walithinta lapho ukuthi ezinye zey'dalwa ey'nkulu ezazikhona uNkulunkulu e-create umhlaba, ezayihlela umhlaba. Singeke bashiye ngaphandle nabanye abathe bacela ingcaciso ngesonto lakaMasango, isonto likaLeganyana. Mhlampe namhlanje ake siqale ngalo okhuluma udaba likaShembe. Baba Mabhodla, wathinta indaba enkulu, wathinta indaba kaShembe, wathinta indaba yenkosi enkulu yasePhakameni, Bombe lesitimela samaMpondo, umqali wendlela. Baba, siqale nje sifisele ama-Nazaretha uhambo oluhle olubheke entabeni engcwele njengoba magumbi amanonke omhlaba. Amadodana kaShembe akhona kulesi khathi samanje ezobe ethatha abantu ebahambisa entabeni engcwele. Njengoba sazi-ke ukuthi inkolo yobuNazaretha iyinkolo yase-Afrika eyaqhamuka ngobaba u-Isaiah Shembe, odume ngelikaBombela. Sifisele nje nomdedele futhi omuhle ngoba ama-Nazaretha ezohamba eyongenisa umdedele nalapha eNanda ebuhleni bokuphakama. Umdedele umsuka wakhona kwakuwomkhulu bethu nokhokho bethu ababehlabelela lokhu kuhlabelela ukuthi mdedele angene. Kwakuwukuhlabelela komkhulu bethu nokhokho bethu ababevalelwe isikhathi eside, imiphefumulo yabo ingayile ezweni leNyandezulu. Abanye baye basebenzisa igama lamanje, abanye bathi isezulwini, kodwa babengayile ezweni leNyandezulu ngoba babehamba emhlabeni imiphefumulo yabo ihlale inyuka. Kwathi ukufika kukaShembe kuleli zwe, umqali wendlela, base behlabelela bathi mdedele angene. Leli ihubo-ke lalihutshwa amakhosi akaZulu asala othulwini lomhlaba kanye nokhokho bethu ngokwezindlu, ngokwehlukahlukana kwethu. Masikhuluma ngendaba kaShembe sikhuluma ngendaba enkulu ejule kakhulu, futhi uma sikhuluma ngoShembe sikhuluma ngenye yamadodana kaMdali wezulu nomhlaba, owengamele konke, ongumnini kamoya, ogama lakhe lingaziwa, ogama lakhe lingenakwaziwa. Uma sikhuluma ngoShembe suke sikhuluma ngenye yamadodana kaMdali wezulu nomhlaba, kodwa abanye abantu abakwazi lokho. Ngoba angeke-ke ngisakhuluma kakhulu ngendaba yokuthi uShembe uqhamukaphi kanjani, kodwa ngicathi koba isihloko sangelinye ilanga. Uma sikhuluma ngoShembe sikhuluma ngenye yamadodana kaNkulunkulu, sikhuluma ngenye yamadodana kaMdali. Inkolo yobuNazaretha akuyona inkolo entsha, njengoba abanye benolwazi lokuthi iyinkolo entsha, kanti cha, akunjalo. Uma sikhuluma ngenkolo yobuNazaretha sikhuluma ngenkolo endala kakhulu, nokuyinkolo yasendulo kakhulu, okuyinkolo lena kaMdali, ngoba baningi abaprofethi abake baba khona before ebebehamba ngayo inkolo yobuNazaretha. Kwaze kwahamba ngoba izwe noma izizwe ihlale ivukelane, kuvuka imibuso kuze kube khona izizwe ey'gcine seziyiqeda into kaNkulunkulu. Uma sikhuluma ngobuNazaretha, ubuNazaretha inkolo yasemandulo yakudala kakhulu, even ngisho oShaka kaSenza ngakhona bengakabi bikho phambilini. Inkolo yobuNazaretha baba, njengoba ithi yaqhamuka yaze yazobonakala kuleli lakithi kwaZulu. Ukuqhamuka kwayo le nkolo lena yake yaba khona koTopiya, koNamibia, koRwanda
Ngamanye amazwi uma ngithi linkolo le yake yaba khona nale phezulu kwamanye kwezinye iy'ndawo eziyingxenye ye-Afrika yake yaba khona. Ngamanye amazwi ngizama ukuthi uShembe akaqali ukufika kuleli zwe nalapha e-Afrika. Uma sikhuluma ngomoya ekuthiwa uShembe sikhuluma ngomoya omdala kunelanga. Uma sikhuluma ngomoya ekuthiwa uShembe sikhuluma ngomoya omdala kuney'nkanyezi kanye nako konke okukhona, ngoba loya moya omunye wemimoya eyayikhona ihlala kweliphakade nomdali. Uma sesibala zonke iy'dalwa zikaMdali ey'nkulu, sibala omama uNomphethukazi, sibala omama uNomkhubulwane, sibala oSomandla, sibala oShembe, sibala oMvilikuqala, sibala oSodumo. Zonke lezi y'dalwa ngokwehlukahlukana kwazo zingamadodana namadodakazi kaMdali wezulu nomhlaba owengamele konke. Le nkolo ike yaba khona koNamibia nakoTopiya. uShembe wayefika kuleza y'ndawo engasenhla kwethu, ufikile kakhulu kuleza y'ndawo ezama ukuyivusa inkolo yobuNazaretha, kepha kuhambe kufika abantu abay'tshela ukuthi bayazi begcine isiphela into kaNkulunkulu, ngoba kwezinye iy'ndawo uShembe wayeyafike eqhamuka abantu bengambuzi ukuthi uqhamukaphi, ungowaphi. Wayewumuntu wayehlala aqhamuke uma isizwe sesonakele, kwangangokuba useze wafika kawu-4 emhlabeni emazweni ahlukahlukene ezama ukukhanda ubuNazaretha, kodwa buhlala bucishe. Mayesehambile emhlabeni buhlale bucishe. Wafika naseRwanda. Mangase uya le eRwanda uzothi uyafika khona uthola ukuthi kukhona isizwe sakaShembe. Mawusulandela ngokukamoya uthola ukuthi okay, uShembe uke wafika nakulo lelazwe, wazama ukukhanda ubuNazaretha, wahamba basale baphela, basale bacisha. Njengoba efike kwaze kwaka-4 emhlabeni, wazofika nakuleli lakithi kwaZulu. Njengoba waholela umoya kaSomandla, wamholela entabeni engcwele ekuthiwa Inhlangakazi, okuyintaba eyayinodumo kakhulu ngalezi zikhathi, ukuthi akuyi muntu khona ngoba abantu abaningi babefa uma beya kuleya ntaba. Iy'nkomo zazingayi kuyo, ney'mbuzi zazingayi kuyo, kodwa lokho kwakuyicebo likaNkulunkulu, ngoba wayazi uNkulunkulu kuwabantu ukuthi mhlazana ehlisa indodana yakhe ekuthiwa uShembe iyokwehlela kuleya ntaba, imbathe oyedwa eyobe umprofethi phezu kwegabade. Njengoba kwenzeka sezukukhuluma-ke okuningi kaningi, kodwa nje uShembe ukufika kwakhe kuleli zwe lase-Afrika esefikile entabeni yaseNhlangakazi, yilapho khona wambathwa khona ilo moya ekuthiwa uShembe, ubaba uMudli wamafa wambathwa ilo moya ekuthiwa uShembe, okuwumoya omdala kakhulu kunelanga nemvelo. Lo moya okuthiwa uShembe omunye womoya ongamadodana kaMdali wezulu nomhlaba. Ngoba wayethi mhla usumbathile lo moya wayeseqala yakhumbula ukuthi mina angiqali ukufika kuleli zwe, sengukwesihlanu manje ngifika kuleli zwe. Ngamanye amazwi sekuwukwesi-5 efika kuleli zwe. Umqalo wendlela mawuqala umbatha lo moya okuthiwa uShembe, wayeseqala yakhumbula ukuthi mina ngimdala kunemvelo nako konke kukhona. Wayeseyakhumbula ukuthi nami ngingenye yamadodana kaMdali eyayikhona mzukwane kudalwa umhlaba. Ngoba uma sikhuluma ngomoya ekuthiwa uShembe, sikhuluma ngomoya owabamba iqhaza elikhulu ekusekeleni umhlaba ngamatshe. Ingakho ebuNazarethini itshe liyigugu, abantu abaningi abakwazi. Ingakho noma kuyiwe entabeni engcwele eNhlangakazi noma eKhenane, amaNazaretha kunento abayaye beyenze ekuyaye kuthiwa inkatha, lapho kuhlanganisa utshani netshe. Kahle kahle okunye kusuke kuyokwenzeka lapha entabeni iKhenane ngokukamoya. Ilapho khona umdala wey'nsuku ney'dalwa zakhe ey'nkulu oMvilikuqala noSomandla abasuke bebala khona ubuNazaretha ukuthi sebungakanani. Lapho besuke sebebala khona abantu ukuthi sebebangakanani abantu abayibophezele bathatha isifungo sokuba amaNaziri. Angizokwanda kakhulu, engingakusho nje ukuthi ngifisela amaNazaretha amahle uhambo oluhle olubheka entabeni engcwele iKhenane.
njengoba enye yamadodana kaSomandla ekhona njengamanje nehleli esihlalweni okuyinkosi uNyazi lweZulu. Kodwa mangithi amenye amadodana kaSomandla uzodideka ngesimo sokuthi uzobuka ngehlo lenyama, kanti cha, indaba kaShembe ayifuni uyibuke ngehlo lenyama ngoba uzolahleka, izokudida ikuqede nya. Uyibuka ngehlo likamoya. Sikhuluma ngoShembe lo owumoya owembatha inyama osuke ihleli esihlalweni. Ingakho amaNazaretha makuqhamuka inkosi yawo ashone phansi ngamadolo akhuza ingcwele ngoba asuke eguqela lo moya ekuthiwa uShembe ongabonwa ngehlo lenyama, ongabonwa ngoba loya moya unobunkulunkulu, uwunkulunkulu uqobo. Ingakho yayithola amaNazaretha ethi uShembe uwunkulunkulu. Abanye kuyaye kubadide kubalahle lokho ngesimo sokuthi bayaye babuke inyama, kanti no cha, kukhulunywa ngomoya ongabonakali ngehlo lenyama. Masikhuluma ngoShembe sikhuluma ngenye yamadodana kaMdali wezulu nomhlaba ephakathi kukaMveli kuqala noSomandla. Baba, ngicela ukuthi ngiyibeke lapho. Sifisela amaNazaretha uhambo oluhle olubheke entabeni engcwele ngcwele iKhenani. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda amadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.